Impilo inzima. Siyahleka nje ngoba kuyahlekwa kodwa kunzima. Ngemva kwalesimayilo osibonayo kunobuhlungu obungachazeki. Ingqinamba neyinselelo engabekezeleleki. Ngabuthwala ubunzima emhlabeni. Balisa inhliziyo uma ngivuka ekuseni ngizibuza ukuthi kazi namuhla ngizolala ngidleni. Kazi mina ngedwa kumdali ngangoneni. Dlozi lami vuka kanti ulaleleni. Iy'ngane ey'namadlozi asebenzayo zibheke empumelelweni. Mina ngidunguze ebumnyameni, kumnyama nxa zonke ngikhanyiseleni. Ngiyazi kangimuhle neze kini ebusweni ngenxa yey'ndlela zami zasenyameni. Uma kuwulaka lweni lolu phezani manje ngixoleleni. Nani niyazi beniphila la emhlabeni nisesenyameni, ingakho ngidinga nini ukuthi ningibuyisele endleleni. Vuka dlozi lami, usebenze ulaleleni. Vika dlozi lami, izitha zenu uzibhidlangile. Mashinga neziqhwaga zakithi omthwalo kazethule ngiyanimemeza kodwa ngibone ngathi nithule. Lesigaba sempilo kade ngisibekezelela size sidlule. Kwagula mina kwagula ingane yami mangikonile ngixoleleni ngiwumuntu nami. Vuka dlozi lami, usebenze kanti ulaleleni. Dlozi ngiyakhuleka manangwe notheleza. Grew up with no time up, but for sure ngiyazazi ngundlela. Tired of speaking loud, I hope y'all heard kade ngimemeza. Swear that life is happy, mama smile, I swear he's pain now. I swear I gotta go hard, I cannot chill, I cannot rest now. Go all the way up, I swear on God, I'm never gonna fall. Whenever I get the ball, they know I'm really gonna score. I've been number one in my life, I swear I can't be number four. Yazi ngike ngaye esangomeni ngithi ngiyohlola ukuthi kumele ngenzeni. Kuke kwamlendelende-ke bengafuni ukufika abalozi. Silokhu sishaya sivuma sibiza amakhosi. Bathe noma befika umakhosi wangitshela ngedlozi. Uthi kunenono lentombazane elifika kuwe njengesimo sengelosi. Alezela lilala ubusuku nemini lihlezi likugadile. Ilona elikunqobelayo naseyimpini. Ngashaya ngavuma. Wathi asamsaneke khehla ungasali. Ngiyabona ukhathazekile uthi ukukhala kwakho kakuzwakali. Yazi kunogogo Mpofu ozophetha inhlanhla emhlophe umcebo nemali. Uza kahle uzubone sengathi izinto zakho ziyakulungela. Bese umuntu omdala unikina ikhanda uyajika uyakuflathela. Mangithi ngiyamcela ukuthi gogo siza nayi ingane yakho ngivele ngizwe namandla engiphelela. Mntanami idlozi lakho sebaliphambanisela. Ngakho thenga imbuzi noma inkomo bese uyabahlabela ukuze izinto zakho zizokulungela. Ngimangeleke mina uma amakhosi ethi nina nifuna kimi umsebenzi. Angithi yimi nje ngihlezi ngicela kini umsebenzi, ngizonenzela kanjani umsebenzi kwanami ngingasebenzi? Yebo anginihlabeli kodwa nani niyazi nje angizenzi. Kungenxa yenu nigweve nemisebenzi, nginikeni umsebenzi ngizonenzela umsebenzi. Vuka dlozi lami, usebenze kanti ulele yini? Ontanga yethu bayaphumelela. Mina ngihlalela ukubaqhwabela ngethemba lokuthi ngelinye ilanga nami kuyongilungela. Ngethemba lokuthi nami ngokubekezela ngizophumelela. Yazi bengibona lo mfana kaMtshali esasifunda naye usenemoto. Mangimbuka bese ngizibuka yazi angisonto. Dlozi lami ungayenzi leyo nto sengiyoze ngikudube nawe njengesonto. Vuka dlozi lami usebenze kanti ulele yini? Yazi nginemibuzo engenakuphenduleka. Imibuzo emelana nalezi zinsizi nokuhlupheka. Ngoba wena gogo usaphila wawukuzonda nje ukuhluleka. Kuye kuthini kuwe uma ubona lo gogo akaMtshali ephumelelisa abakhe abazukulu? Njengoba bakhona befinya ngolimi njengenkomo. Kanti kulelo zwe niphila kulo kwenzakalani? Niphila kanjani? Amadlozi wezibongo ezahlukene asabonana or kanjani? Noma niyabonana qha nisaxhumelani? Yingakho ningasagqisi xakala ukuthi siyaphumelelani. Vuka dlozi lami usebenze kanti ulele yini?